Njengenjwayelo sibheka udaba lwamaphupho igama kuPastor Nicky channel new flick into kubalekile nje kufanele subscribe like le video, become a member, contribute to the channel uma ukuthi unawo amandla ungacontribute. Singakuthokoza kakhulu ukuthola umnikelo kuwena ucontribute. You can use that account number. Inumber yami khona on this video, but make sure ukuthi you don't use it on WhatsApp, strictly calls, not WhatsApp calls, direct calls. Utebo Horikotho uthi amen pastor, cela ukubuza uma ucima umlilo endlini. Ukucima umlilo endlini nokucima umlilo ngaphandle, ngabe semsebenzini ngabe kuphi la ucima khona, kungenzeka kukhombele inqishumushu ezikhona kuleyo ndawo leyo mhlawumbe esuke kufanele ubhekane nazo noma uyisombele kuleyo ndawo leyo, kuleyo ngabe semsebenzini ngabe sekhaya noma yabona ngaba inqishumushu ngaba nanani, ngaba futhi ulaka leyidala mhlawumbe likhona lapho kulowo muzi loyo esuke efuna ukuthi lilungiswe yabona kanye idalo zalowo muntu loyo. Kodwa ke senze kanje sithina number 1, uma ubuphala umlilo kuwuphawu oluhle uma uwucima, lusho imizamo yakho yokulawula nokusombulula ingxabano nomunye umuntu noma nabanye abantu kulowo muzi lowo. 2, uma uphupha umlilo kuwuphawu usethale nje kuluhle futhi uma uwucima lungabe lusho ukuthi usukuzokwazi ukunqoba inkinga, ubunzima, izinselo noma izinkulumo emkhakheni wakho. 3, uma uphupha umlilo sikuthatha njengophawu oluhle uma uwucima, lungasho nje isinyathelo sokwehlisa ulaka nokuqeda isiphithiphithi, ukunqanda izingxabano noma izinsolo namacala akuvukelayo. 4, uma uphupha umlilo kuwuphawu oluhle futhi uma ucima, lusho ukuthi kungenzeka isidalo sakho bese siza kabi ngolaka, kodwa ke kukhona osanda kukwenza okulehlisile lolu laka, noma lesi sidalwa sesiza ngolaka kunento efuna uyenze kuze kwehle lolu laka lesidalwa sakho noma ke lolu laka lwamathongo yabona. Asivale ngokuthi number 5, uma uphupha umlilo uphawu oluhle futhi uma ucima, lusho kumele maybe kumele usukume uthole isixazululo sokuqeda ulaka lesidalwa noma ke ulaka lwethongo elikuthukuthelele njengamanje yabona. So iloko besingakusho nje ngokucima umlilo ukuthi kungenzeka into ethinta izinkulumo nezingxabano esemndenini noma esemsebenzini noma ezisemkhakheni wakho nje kuzokuthi kuphi, noma ulaka lolu lesidalwa oluvela mhlawumbe kwelamathongo noma ulaka lesidalwa esikwembethe wena idlozi eseliza ngolaka yabo. Siyabonga, be blessed. Ngakhohle ukusubscribe, ukulike, ukunikela kwi-channel nokusikhulekisa ke ngaza ukuthi abantu bayathakatha, abantu bayathakatha, abantu nje bavukela ukuthakatha, nabantu abathakathayo 99.9% abantu abathakatha nje bathakatha. So siyabonga, be blessed.